Ngithi hawu. Ayo. Linde. Konke kuhamba kahle. Eh awukahle nawe Hlengiwe. Usuku belulude. Ngidinga into yokuphuza ukuze ngehlise umoya. Kade sekudokotela wengqondo ofuna ukufaka uNosipho esibhedlela seyinhlanya. Awu. Phela vele phela odokotela laba besilungu abasoze bazazi izinto zesintu. Nawe uyavumelana nalento kaNosipho? Uthi khona logogo khona? Cha, Mangcobo. Mina ngifuna ukuthi ngiphinde futhi ngingenise kulezi zinto lezi zaNosipho. Ngoba ngithi uyakhumbula ukuthi ngaqala ngasiza ekuqaleni nina nagcina seningithuka ke lapha seningibiza ngomthakathi. Ngangidiniwe, ngididekile. Ngiyacela uyisize ingane yami. Lalela, Lindiwe. Into engayisho mina ukuthi uNosipho kuzomela ukuthi azame ukuzwa ukuthi abaphansi bazama ukuthini yena. Futhi ayisheshise lento lena ngoba uma engayizwa manje nje iyogcina isimlimazile. Eh bake bakhulume bacacise phela nabantu bafunani, bakhulume into eqondile. Lento yabo iyangidida mina futhi manje angisazi fanele ngenze njani. Eh uyazini isikhathi sesihambile kumele ngihambe nami iziningi izinto esamele ngizenze ngaphambi kokuthi kuqale umcimbi kaGabusini. Lalela Hlengiwe. Iningi yebo into eyenzeka phakathi kwami nawe. Iningi into okungezwani kwethu. Kodwa ngiyakucela, ngicela ungisizele ingane yami. Ngiyakucela. Nina boxolo. Nina bomakhathini. Nakho siphambi kwenu. Nendodakazi yenu Nosipho sivuleleni. Sizonicela ukuthi nisikhanyisele nimtshengise indlela. Angaze igcine sethathwe yilabo dokotela besilungu. Siyanicela nisitshengise. Siyanicela. Yeah. Hey! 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 Oh! Nakho siphambi kwakho Nosipho. Singaba kwaXulu. Sinesipho esikhulu esifuna ukunikeza sona Nosipho. Kodwa sidiniwe. Sidiniwe ngoba usiflathele Nosipho nathi sase siyakuflathela. Kodwa nakho sesimile phambi kwakho nasi isipho sifuna ukunikeza sona. Kodwa sithi ngaphambi kokuba sikunikeze lezi zipho zakho, sithi Nosipho, lungisa indlela zakho nathi. Lungisa indlela zakho nathi ngane yami. All right, good. Yeah. Okay. Okay, lalela. Nanku 3000 uphuma kumina nobaba wasekhaya. Ah, Mamlambo, ngiyabonga. Ubunganginika mos na later. Oh, lalela bengifuna ukuxolisa ngalokho mngani, angeke ngikwazi ukuthi ngifike. Sinobaba khona umsebenzi omncane nje kumele siwenze lapha ekhaya. Kodwa lalela, ngiyafisa ukuthi yonke into ihambe kahle, ngizokufisela okuhle ngalokho. Sathi ngihamba kahle, angazi why nginovalo. Uyini wena uright nje, yonke into izohamba right. Lalela. Ngoba ngiza lapha yazi ngifuna lo dokotela wami ubenginikeza ama results. Hayi, asihlale. Okay. Okay, okay, ngiyathemba uzongithatha isikhathi sakhe esiningi kodwa. And utheni doctor? Yonke into right mngani. Yonke into right. Kuthiwa isibalo samaqanda ami si right, kuthiwa ayikho lutho elibhedayo esibelethweni sami. Kuthiwa ngizovele ngikwazi nje ukukhulela kalula kanjalo. Indaba ezimnandi lezo. I'm sure ukuthi ikhona kuwe. Hayibo, hayi kancane. Lalela ngiyazi ukuthi baba sekhaya bese xaxanisa inkinga inami. Kodwa nami ngithi akadokotela ayocheck akafuni. Ngakutshela, ngathi ukumphusha kakhulu, ngiyayizwisisa le ndaba. And unkunzi uzoyithola ingane, nizoba nayo ingane akanayo inkinga. Kunje eh nani ingane izoba khona mase kuyisikhathi ukuthi ibe khona. Wasoba nesiqiniseko esingaka wena sokuthi umyeni wami unayo insalo. Yini? No, le ngifuna ubeka ukuthi yabona nina ngizonifakela ni pressure kakhulu noNkunzi. Kanti ingane ayiplanelwa Mamlambo izoba khona sifune bekhona. Anyway, kufanele ngiba angisekho sengisesontweni. Ithi ngikhiphe. Okay. Mangcobo, hawu, ufonelwa wena. Wenze njani? Sawubona Mkhonto. Hayi lento ngizoyithatha ngokuthi hayi ngoba ukhumbula iphimbo lami. Ngitshele kwenze njani? Khona into engicela ungisize ngayo. Khona into eyenzakele. UNosipho uyagula, udinga usizo lwabantu bakubo kwaXulu. Ngoba lento iphathelene nedlozi. Ngicela ungisiza. Mkhonto ngicela uye kulo ukuthi ha ulokhu ungenza isilima. Ngicela ungitshele uzokwazi ungisiza noma uzokwazi. Hayi cha ngiyezwa. Namanje usasizonda. Uzokwazi Mkhonto ukungisiza? Yebo noma cha? Yazi Mangcobo ke awuyena umuntu oyimfivility yami njengamanje kodwa uyazi ingane zamfowethu, igazi lami. Kuhleke. Woza ke la uzosisiza. Siyakudinga. Yazi unenhlanhla ngoba ngikho kude kakhulu nakwaMashu. Uthi ngihlanganise uplan ngizobothi ngizokwenza kanjani. Ngiyabonga Mkhonto.